Uthole singayifunda ba. Ba. Ngiyabonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Nginxusa ngokuthokoza. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Inkosi izinibusise. Anokwazi-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi uShembe uma eqiqa endaweni yenu nithi uhambela kuye buye kusuke kukhona afuna ukuzokulungisa. Kusuke kukhona azolungisa noma suke azohlola ukuthi lokhu athi kwenzeni niyawenza yini na, ngoba ngasho ngiqale ngathi igoli ngifuna ukuhlanganisa libe linye nibe wemunye nani njengekuwala simende. Namhlanje ngiyabona ukuthi niyakwenza lokhu noma nginifundisa khona. Inkosi izinibusise. Ufunde lapho Isaiah 51. Isaiah 51. Verse 1. Jombe wonke lamavesi kuye ku-7 no-8. Uzengenyawo la. Beka phansi ngokukhipha. Thatha sakho kuphela. Thatha sakho. Thatha sakho. Siya phansi hamba usonke. Uzosonke. Hey. Angikubamba la. Uzosonke. Uzoba Iphi baba. Wayifunda. Sithole baba. Ba. Isaiah 51 verse 1 Jombe verse 7 no 8. Ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Nina enifuna uJehova. Nina enifuna uJehova. Bhekani kulo idwala eniqhezukulwe kulo. Bhekani kulo idwala eniqhezulwe kulo. Nakuyo imimbobo yomgodi enakhishwa kuyo. Nakuyo imbobo yomgodi enakhishwa kuyona. Ngilaleleni nina enazi ukulunga. Ngilaleleni nina enazi ukulunga. Abantu abamthetho wami. Abantu abamthetho wami. Osenhliziyweni zabo. Ningesabi ukusolwa ngabantu. Ningesabi ukusolwa ngabantu. Ningapheli amandla. Ningapheli amandla. Ngezithuko zabo. Ngezithuko zabo. Ngokuba inundu iyakudla iyokubadla njengengubo. Ukuba inundu iyakubadla njengengubo. Nebhu libadle njengoboya bemvu. Nebhu libadle njengoboya bemvu. Kodwa ukulunga kwenu kuyakuma kuze kube phakade. Kodwa ukulunga kwenu kuyakuma kuze kube phakade. Nensindiso yami esizukulwaneni ngesizukulwane. Nensindiso yami isizukulwane ngesizukulwane. Baba. Ngilaleleni nina enilandela ukulunga. Nina ningifuna uJehova. Bhekani kulo idwala enaqhezelwa kulo. Nakuyo imbobo yomgodi enakhishwa kuyo. Ngibonga amaNazaretha ala eGoli ngoba ngifunda le ncwadi ukuthi konke engangingitshela kona ngithi ngifisa iGoli libe into eyodwa, ngithi uma ngibuya ngifice senimunye. Manje ingakho ngifunda le ncwadi ukuthi ngilaleleni nina enilandela ukulunga, nina enimfuna uJehova. Bhekani kulo idwala eneqhezelwe kulo, nakubo enakhishwa kuyo. Ngilaleleni nina enazi ukulunga, abantu abumthetho wami useyinhliziyweni. Umthetho yiwona engawushaya ngahlanganani. Kanti futhi uma nenza into eyaphambili ningakusabi ukusolwa abantu. Abantu basola yonke into. Okuhle bayakusola, okubi bayakusola. Ubabanaka abantu. Kufana noma bakunikelwa kuzokwenziwa into ethize, abanye bakhuthula inyawo, bayekela bakhuthula inyawo, hamba nabahambayo. Amen. Phela uSathane akulula ukuthi asebenze yena, kodwa usebenza ngabanye abaphakathi kwethu. Uma ngabe kunikelwa wena unqaba ukuthi kunikelwa kwakhiwa mhlawumbe umuzi noma kwenziwa into enhle nje enye, kodwa manje leyo nto enhle wuwo ohamba phambili, ungasagiyi.